Ngifuna mina uchaze into ezokwenza kuvele ukuthi wena ungesabile phela. Yazi ngoze ngenza ivideo. Chazela abantu ukuthi yini edale ukuthi mina nawe singalwi. Abafowethu, lesilima lesi siuhabe sithi ngibalekile, ngimsabile, ingakho singalwanga. Angitshela abantu iqiniso ukuthi kwenzekeni. Bafowethu, akukho mina engizokuchaza manje, akukho engisazokukhuluma okudlula lokho. Lo mfana ngisazomgxoba. Ngicela nje niqhubeke nale mentality eninayo yokuthi mina ngimesabile, ngiyamesaba, ayikho indaba kaphunga lenja. Ileyo nto engiyithandayo. Iqiniso liyavezwa, likhulunywe iqiniso, ungalikhulumi iqiniso. Iqiniso likhuluma uboshiwe. You understand? Ulikhuluma ngosuku lokugcina. Ngithi mina alokhu usuku lungafiki. You understand? Alokhu ufike usuku lungafiki. Ngifuna insizwa mina imela iprove. You understand? Angitatazeli mina, ngeke ngize ngikuzume mfana. Ngeke ngize ngikuzume. Ngizokubamba nje ngendlela eright. Futhi ngifuna ukuthi ke ngalolo suku lolo engabikho urefli. You understand? Kube him nawe nje. I-round ibe yi-hour. I-round eyi-1. Babeke 12 rounds. 12 hours usuku lonke abantu bebuka thina. Ya. Angizabesi mina, angangithusela abantu abanje. Hayi ungangithuseli mina mfana. I'm not. Uyi-children kakhulu wena. Mina ngiyi-iron insimbi. The stainless steel. I-iron. The metal. You understand? I-hevar. Uzoba nenkinga mfana. Be careful. Wow.